Bafowethu izolo ngenze ivideo le ebiveza ngokusobala ukuthi iCAF iwabala kanjani amaphoyinti ama-club rankings ala e-Africa ukuze kuthiwe Al Ahly unumber 1, ukuze kuthiwe Sundowns unumber 2, ukuze kuthiwe iPirates unumber 15, ukuze kuthiwa iChiefs unumber 43 e-Africa isiyonkana. Yini le esetshenziswayo okanye iyiphi indlela esetshenziswayo ukubala amaphoyinti eCAF? Ngase ngithola imibuzo phansi kwaleyo video ibichaza ukuthi abalwa kanjani lamaphoyinti eCAF ama-Interclub rankings, ukuthi bafosezwa-ke kune-World Cup ekade idlalwa, iClub World Cup esine-structure esisha, bekwi-edition yokuqala kulo nyaka u-2025 le kade ile USA idlalwa eSundowns le Africa Experience Al Ahly bese kuba Wydad. Okay bafowethu, ngase ngithola umbuzo-ke othi abalwa kanjani amaphoyinti okuqualifyela i-World Cup? Ingabe ama-team ethu thina nathi siwabona kwi-Club World Cup elandelayo noma kusazoqhubeka bona uqophololo lokubala e-Africa bokudlalela u-6 point i-tournament yonke uyiwinile iCAF? Okay bafowethu, uFIFA wayibona lento yeCAF ukuthi no, ayikho fair for ama-team amasha asanda kufika, ngoba khona ama-team bafutha asanda kufonywa kodwa a-successful. Mangizokhuluma nge-Pyramids nje, Pyramids ngicabanga ukuthi ayinawo ngisho u-10 years kodwa isine-CAF Champions League. So indlela noma i-criteria abayisebenzisayo ukuze bebale ama-point okuqualifyela i-World Cup, iClub World Cup elandelayo bafethu izoba ngo-2029, sekudlula 4 years bese kuba ne-World Cup nakwi-Club World Cup, sekufana nayo le yamazwe bafowethu. iFIFA-ke igqokile ibuka indaba yeCAF yabona ukuthi no, asikwazi ukudlalela u-6 point i-tournament yonke, futhi lokho asikwazi ukukhalculate ngalama CAF rankings, ngoba ama-CAF rankings i-criteria ye-CAF kuphela not ye-FIFA. Kwi-FIFA thina sibala u-3 point per win, sibala u-0 point per lose, bese sibala 1 point per draw. So bafethu-ke indlela okubalwa ngayo-ke njengamanje, uma udlala iCAF Champions League kuzobalwa lezi nje eziyi-CAF Champions League. iPyramids sivele iqualifyile kule World Cup yango-2029. Iqualifya kanjani? Iqualifya ngokuthi iwine iCAF le edlule nje le ethathe kwe-Sundowns. Shuthi sekusele iy'pots eziwu-3 e-Africa ukuthi zingene. Uma kwenzeka iPyramids iwina futhi iCAF Champions League ngoba vele isiqualifyile, kuzosetshenziswa i-point system ka-last 4 years from iCAF Champions League, ama-point wa-accumulate umdlala iCAF Champions League. So njengamanje bafowethu i-team eyihola phambili ngalawo maphoyinti ngoba besuka kwi-CAF edlule, i-team eyihola phambili iBhakaniya bese kuba iSundowns, zibambene ngo-28 point. Lama point ziwathathaphi? Ziwathatha kule midlalo le ekade beyidlala kwi-CAF Champions League. Kunemidlalo engabalwa-ke lapha kwi-CAF Champions League, ngoba omunye uzothi iPirates inamawini amaningi kune-Sundowns kwi-CAF Champions League edlule, kodwa muzokhumbula iSundowns kunamagame engawadlalanga isaqala iCAF Champions League. Ngicabanga ukuthi ama-prelim lawo magame lawo kusuke kusaqualifywa, kusabhekwe kuma-knockouts nje nakwi-prelim yokuqala. So bafowethu lawo magame awabalwa. Lana siqala ukubala kuma-group stages, ama-win owawine kuma-group stages zeziyofika kuma-final, muzofika kwi-final. Njengamanje-ke ehola phambili iBhakaniya lina-28 point, bese kuza iSundowns, bese kuza Al Ahly ngo-27 point, bese kuza Experience ngo-20 point, bese kuza i-AS FAR ngo-19 point, njalo belandelane kanjalo. So ezase-South Africa bafethu zihola phambili. Ukube iPyramids ayithathanga iCAF,
ngabe yona ina 36 point. Lo 36 point uthathaphi iwuthatha ekuwinini lama game ekade wadlala adlule eCAF Champions League. So ke iyona ndlela esetshenziswayo njengamanje esetshenziswa uFIFA ukuthi kubalwe ukuthi angena kanjani ama-team kwi-Club World Cup. So uma i-CAF Champions League izothathwa ama-team ahlukene kuwo wonke lo 4 years ngoba ithathwe i-Pyramids, mangafika ithathwe i-Sundowns, iphinde ithathwe i-Al Ahly, iphinde ithathwe mhlampe i-Wydad okanye i-Pirates, noma ngabe ingathathwa ubani kodwa izothathwa ama-team ahlukene kulo 3 years olandelayo. I-Pyramids ingawathathi kuzongena bonke labo bantu abathatha ama-CAF Champions League, but makukhona i-team ezobuya izowina i-CAF Champions League kuzobe sekusetshenziswa le point system ke le official azo-FIFA abafowethu. Ngicabanga ukuthi iyacaca yonke indaba lapho ukuthi kuzoqualify kanjani kwi-World Cup, kwi-Club World Cup elandelayo. Njengamanje iPirates neSundowns semathubeni amahle kakhulu ukuthi ngaqualifya ngoba iwona ama-team ayihola phambili laphana kuleli tafula leze-CAF eyiqualifyela iClub World Cup. Ngicabanga ukuthi kucacile bafowethu. Sengiyiphendula eminye imibuzo ngenze ividiyo uma ukuthi ngiyayithola edinga ukuthi ngenze ividiyo bafowethu. Siyabonga.